ayazi abakutshena ngana le. Hi guys, I hope you guys doing good. Ngagcina kuba live ngaliya day. Anyways guys, lo mndeni wami la ka TikTok ngiyazi ukuthi angi-communicate-anga nani and stuff. Hi Lala, how are you? I'm Lelo, not Lala. Anyways guys, I'm getting better. I forgot to tell you, Guti. I got into a car accident 5 days ago. Yeah, I was going home. I'm at home now. Hi, Tobago. Tobago. So, ngaba accident guys, car accident. Into engizoyisho ukuthi uNkulunkulu uyaphila and ngacishe ngashona. Into ya recently leyo. And futhi if you know you know, bruh. Ngiyabonga, first ngiyabonga. But ke ngibonga ukuthi angishonanga. I don't have scars in my face. I'm still pretty and I'm still fit. My doctor said I mustn't go to the gym for like weeks. But I mean, because ngizoba right. So, got accident. I was so disappointed. I was so sad. I didn't believe it, but it happened. But here we are. Ngiyaphila. I'm okay. And imagine, yes guys, kwangathi movie imoto yarola nami like 3 times. Kwangnetha ngiphethe ifone yami iPhone 16 Pro Max ngiphethe ngesandla namanje ngisaphethe yona. uNkulunkulu guys isimanga nje. So ngitshengisa ama video and stuff ukuthi bengisa traumatized and yeah. Angazi ngutshela umndeni wama TikTok and impethu. So I asked my brother ukuthi angisolwandle because I can't cope. Not really I can't cope, but sengiyahlaya. Sengiyahlaya kahle. Izinto eziningi angisakhona ukuzenza. I can't hlof. Ngiyadlala guys, ngiyadlalela. Ngiyadlalela guys. But guys, I'm okay. uNkulunkulu isimanga and angifuni uqamba manga. Mina into engizoyisho ngathi ngena accident ifoni ngangiphethe Shembe ngiyazilezulu uShembe wangisiza ke izingane zakwethu afuqamanga ngiyaphila manje ngiyakhona ukuhamba and usathana ngimvumelanga because igazi lami alichithekanga into enginayo and ngahamba nge-wheelchair guys. Yo guys, ngahamba nge-wheelchair. So today it's my 3rd day using this because I'm using this now, imagine, and I have some bruises, you know, but I'm okay. I can walk and ngiyazama ukuhamba ngisashaya umoya olwandle. But yo guys, umoya wami ubuhlungu kodwa uNkulunkulu ngiyambonga nasekhanda ngashayeka ke nibonga uxolo yami ngikho into engasile ngoba ngathi nje sengiyahlanya singenza kwethu. Ngiyabonga kakhulu Mbulisi. Thank you guys so much. So ngifuna ukunibonga nalabo abanye because ngitshela umndeni wama Instagram not TikTok ngize ngapost isithombe sakudala yabo just ukuyiduduza because I thought ngeke ngisakhona ukuye gymini and stuff and I have clients engimele ngiwajimise what. My baby guys, this is my best friend. Ungicheckile Nkosi yami bengifonela now and then ngoba uyazi ukuthi akwazi ukuphila ngaphandle kwami. Angithi mina ngiyinithi yena uyi-once. Hey bra, dladla mfethu. So indaba injalo but ngiyaphila guys. uNkulunkulu ngiyambonga. And ubhuti wami ngimhluphi kanje njalo ngifuna ukuyolwandle so that I can communicate with my ancestors. And besides that, nje ngiyahila la olwandle, ngiyameditate and stuff, but I'm okay. Guys, bengihleli ku-wheelchair bengiqhutshwa. Nkosi yami. Kodwa uNkulunkulu uyisimanga. Yazi omunye udoctor uzoyangibuza because I still have these nails, ne? Ngwenze before accident yami. Awaphuzabo noma usathani whoever. Wathi uNkulunkulu nje nedlozi lami cho. Anginasi isikhathi ngiyabonga Steve mfethu nesi1. So guys, God is good. God is great all the time and uNkulunkulu ngamdoubt. And nje bengicanga ubumfundisi after le accident because angiyazi into nje ngaphuma
ngaphuma guys, ngiyavula isicabha sami asivuleki ngaphuma ngesa-driver, but yeah, I thank God. Ekhaya-ka ngibathuma kanje, angenzi lutho saloku ngafika emtholampilo, but ke emtholampilo sengiyasaba ukuza khona because it's my second time. Sesiyahamba ngisahleli mos butizi, ngizokufika ngiphathele enye, sohlala ugcina 10 minutes ya, ngiyacela ngisalive yo. So guys, indaba injalo, and yeah, God is good all the time, bruh. Indaba injalo, I'm surviving, and yeah guys, inhliziyo yami iphukile nje, ngiye ku-X-ray bangitshela ukuthi ngilimele phi nani but ngeke ngichazele yonke into, kodwa nje uNkulunkulu mkhulu guys. uNkulunkulu uyaphila, uNkulunkulu isimanga. Ngeke usho mina ukuthi ngiphuma kwi-accident. My word, you manipulating your brother Saki. Bruh, ngiyamcela ukuthi angiphathe. Okay, manje ke ngizofika, cela ungithathele emotweni sihambe naye, sure. So guys, ngiyabanga buka guys, angazi ukuthi mina ngithini, but bengiza ngitshela la TikTok ukuthi uNkulunkulu uyaphila, idlozi lami liyaphila, lingiprotectile, I'm untouchable. Mara bangithathele lana ke phela ke la engalweni nasenqeni nakephi, oh nedolo, kodwa uNkulunkulu uyisimanga, izwi lika Jehova liyaphila. And uShembe ungisindisile guys, ngabiza igama lika Shembe like I'm being serious. uShembe guys ukhona, like angazi ngithini, angazi ngithini guys, angazi ngithini manje bethu cishe ngashona. Cela ungitshengise iview yami. So la ngina 1% manje, sengizophuma manje. So la kulo lwandle lolo la ngikhona, ngisemtholume beach ngasekhaya. Lo lwandle lolo ngikulona fesiwe nolwandle, mase siba nepool. So le pool le igcwala ulwandle mase seligcwalisile. Last time ngifike la beligcwele, but ngicela nibuke namhlanje. Tumelanga aje dade mkhulu, ngiyadlala cebe khulu. Sengizohamba, I'm about to leave, and I'm alone. I'm beach alone. Okay, let me show you something before ifone yami icime guys. Yabo. And mase kuba ulwandle ngapha. Mase kuba ulwandle lujulile. Lujulwe njengolwandle bo. Ngithe mina oza mntase kuJanuary. Hey, ngicela uyikhethe ngathi uShembe ungisindisile, angazi ngingathini. Kodwa ke injalo indaba. Hey mina bengihamba nge-wheelchair. uNkulunkulu uyisimanga guys. Yazini ufuna umsizo cima. Bye. I love you guys so much. Thatha ama screenshots. Thatha ama screenshots. Sengiyahlanya ke njalo. Bye inike izingane zakwethu. Bye guys, thank you so much for joining my live. Love you. Thank you.